Sibingelele abazalwane bonke wherever they are watching this from, ngegama likaKristu Jesu, we welcome you kulesithathu ntambama kwi-Power Hour. Thank you for tuning in. It's always a pleasure and an honor ukuba nawe kule broadcast yethu namhlanje. Siyanibingelela nonke ke. Special greetings to our members of the Apostolic Faith Mission, our bishop and the lady bishop and the entire family. Abazalwane bonke nje ababuka lento, siyanibingelela ngegama eliphakeme likaKristu Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu for this opportunity again namhlanje ukuba sihlangane kwi Power Hour talk show yethu namhlanje. Sinehambeli zethu sizozi introduce khona manje. Kodwa ke siyabonga kakhulu, last time we had talk show yethu sasino Bishop uDube, umfundisi uRathebe kanye nomfundisi uNdamane. What a great time we had. Siyabonga kakhulu for i feedback yenu, ama comments na yonke into enithumelayo. Siyabonga kakhulu. We are always trying ukuba si incorporate into enishoyo. Namhlanje ke we've got our guest, sibheka indaba ye gender based violence. Ngicabanga ukuthi ke this is one of the challenges i-country yethu ebhekene nayo kulezi insuku, la khona inamba noma ukwanda kokuhlukumezeka kwabesifazane nabesilisa kukhule kakhulu. Unfortunately, uma sibuka ama stats, sikhuphuke kakhulu kuma ladies as opposed to men who are being abused. Namhlanje ke sibheka leyo ndaba nezihambeli zethu ezise studio. Asimukeleke, sizonikeza nje is just a few seconds ukuthi ubingelele abalaleli. Sine umfundisi uMM Zulu. Siyakubingelela, Mageba. Siyakubingelela, mfundisi uDlamini, sibingelele nabalaleli la babuka khona lolu program yethu. Siyabonga, Mageba. Thank you for joining us. Bese you, sir. sizoba no Mrs uN Mhlongo. Awubingelele, madam. Sanibona nonke balaleli, siyabingelela nawe chair. Siyabonga. Bese sizoba nomfundisi uPastor Lungi M. Umfundisi one onesibongo esiyigama nayo yonke into nje, uPastor Lungi M. Akukho okunye ezokutshela kona, ungalindi ngizosho into ecomplicated. UPastor Lungi M la uyakhona ngoba ngimintroduce ngale ndlela engiyaziyo ye-ID uzodideka. Lo Pastor Lungi M, sibingelele, bingelela abalaleli. Siyabonga kakhulu, baba mfundisi wami uDlamini. Siyabingelela kakhulu kubabukeli bonke endaweni la kube khona egameni lika Jesu. Thank you, thank you. Yeah, sesikhona ke bazalwane. Mhlambe before we dive into i discussion yethu yokukhuluma ngesihloko sethu namhlanje, I just want you ama viewers ethu just take a look at what we've just prepared as a background of this show. A decision that's led to massive negotiations. We had an argument last night, and he said a lot of cruel things that really hurt my feelings, but I guess he's sorry because he got me these flowers today. I got flowers today. No, it's not our anniversary or any other special day. Last night he threw me into a wall and choked me and then beat me till I passed out. I woke up bloody and bruised all over. It was actually a nightmare. I guess he is sorry though, because I got these flowers today. I got flowers today. No, it's not Mother's Day or any other special day. Last night he beat me again and again and again. It was worse, much worse than any other day before. He wanted to sleep with me and I'm on my period, so I wasn't up for it. A couple of kicks, punches to the face, and he had his way. I got flowers today. And today is actually a very special day. It's the day of my funeral. Last night he beat me to death. If only I had the courage and the strength to leave him, maybe I wouldn't have gotten flowers today. Right, welcome back. Welcome back. Yeah, as we have seen, the short clip esiyiproducile iveza owesifazane ehlukumezekile, futhi owesifazane kodwa futhi ehlala noma esehlukumezekile, kodwa siyambona ehlala. And it's a general problem. Omunye ke angabuza ukuthi mhlambe why i-discussion yethu namhlanje izoba focus kakhulu ngasehlangothini labesifazane. Isizathu saloko ukuthi siyama sibheka iy'namba, sathola ukuthi baningi kakhulu ama-cases areportiwe, abantu abahlukumezekile abesifazane as opposed to abesilisa. Possible ukuthi abesilisa mhlawumbe bahlukumezeka, abakuvezi noma, kodwa the numbers esisebenza ngayo umhlaba wonke, abesifazane bona abavela kakhulu bethole ukuhlukumezeka noma be-overpowereka abesilisa, which is why, although we call it a gender based violence, but the truth is our beloved ladies iwona ahlukumezeke kakhulu. Akujwayelekile ukufika emaphoyiseni, ufike kureportwa icase yomuntu wesilisa oshawe udade. Kuvamise ukuthi kube wesifazane otholakalayo. Futhi mawubheka nama cases abantu abadlula emhlabeni ngenxa yokuhlukumezeka, kuvamise futhi kube wona ama ladies ahlukumezekile, which is why mhlambe our focus will be more on the side yama ladies. Mhlambe to kickstart our discussion, mfundisi uMM, we talk about gender based violence, impi. Ingabe lento iqala empini, ithi iqala nje sekuyaliwa, noma kukhona mhlambe la iqala khona, khona ama stages esivamise ungawanaki enzakalayo? Mhlambe briefly, what can you say? Asibonga, mfundisi uDlamini. Okokuqala sibonga ithuba elihle kangako sipha lona lokuthi sikhulume ngalesi simo esibhekene naso ezweni lakithi. It's something that I'm very passionate about it, ngoba 2 years ago ngike ngaba sesimweni lapho khona ngingcwaba khona umuntu wesifazane owayelokhu ehlukumezeka kancane kancane, kuloku ekunyukela kwaze kwafinyela lapho khona indoda yakhe ene imdubula, washona ephuma emsebenzini. Wayewunesi, yabo, wamdubula washona. Ngesikhathi ngiconducta ke funeral, it was the most painful thing ever ukubona izingane ezina 10 years, 12 years zikhala, zikhalela uma wazo osebhokisini ebe ebulawe ubaba wazo. You can imagine. Kusukela nje that day, when it comes to these issues, my heart was really moved ukuthi no, this is serious. It's something that esidinga ukuthi siyisukumele, noma ke kwangayena umuntu mhlawumbe wayemember yasebandleni lami, kodwa I was asked to officiate, I mean, noma to conduct that funeral, which was the most painful thing. Now kwistory ke salapho, lo wesilisa wayeloke ekwenza nje kancane kancane kancane, kuloke kubizwa ama-family, kuhlalwa phansi, kuthiwa izolunga, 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 ehlisa ulaka, axolise, axolelwe, kwagcina sekubhedile. So ngamanye amazwi, kuyiqiniso ukuthi siyibona seyi-violence, kodwa ayiqali kwi-violence, iqala kancane nje, kuloke kuba khona izinto ezilokhu ezinyukela zinyukela. Ngiye ngithi-ke mina-ke lezi zinto, umuntu onolaka ufana nomuntu othathe ibhubesi walifuya, wathi hayi, pet, wayitreat like a pet. Ibhubesi lohlalela ibhubesi, noma ungalenza ikati, ulitreat likhule, one day lelo bhubesi liyokuhlula, lik-overpower. So nabo ke abantu aba-abusayo, yabo, baqala ngento ey'ncane, belokhu bekucontrola, kuba khona izinto ey'ncane kuze kugcine ekugcineni agcine sekuvele kwayi-violence. So it starts somewhere. Bhubesi kuhlale kuyibhubesi. Yeah, Mrs Mhlongo, what's your take? Yeah, it's really a sensitive issue because abanye abantu, if uthola umuntu onethonya ngempela le abuse, akazi ukuveza kuqala ama signs are evil, uyabona? Ngeke uze uyibone i-control, ngeke aze akuthuke ngenhlamba, okunye uzokuveza as if uyakunakekela. Uya understand? Ethi uma wakho indaba njalo elokhu efuna ukukucontrol ngathi uyingane encane, akuhlukanise nefamily, akuhlukanise nabangani bakho, kanti wenzani? Ufuna ukuku-isolate njengomuntu ekhipha iqatha. Ebhodweni khona ezolipholisa bese yalidla after, uya understand? So amanye ama-abusers are so narcissistic ngale ndlela ukuthi noma singakhuluma ney'ngane zethu sithi basobha these five signs, sometimes kukhona ama-abusers, njengoba ngisho ukuthi agcotshwe esihogweni, ayakwazi ukuthi angene nge-side lothando, umuntu akuthande ngalolu thando lolu olunga-understandeki, uyabo, olu-beyond repairs, enze ngathi uyakunakekela, enze ngathi uyakuprotecta, imoto yakho ungayipaki ngala, ipake ngala, uya understand? Aloku ekusurprise emsebenzini, akuvakashele, kulethele ilunch and all that. Sonke sicabanga ukuthi this is so sweet, man, kanti cha, uyakucontrol, ufuna ukwazi ama-movements akho ukuthi okay, uma ungekho emsebenzini uka-Truworths, uma ungekho ka-Truworths usesikoleni, uma ungekho ufuna ukuku-understanda, akuruthe kahle, akumephe kahle, so that come the time yokuthi uhambe ubaleke, he will know exactly, uyabona? Umuntu avakashele even ama-relatives akho asemafamu akuphi, nama-friends ase-high school, ufuna ukwazi ukuthi uma kuthiwa uyamshiya namhlanje uzoya kuphi nendawo, akusheshe akuthole. So iyingozi, iyingozi, and it's so sad because I always say ukuthi ukhiye walento ukuthi ungavumi ukulahlekelwa ubuwena in every relationship. Kuyaye kuthiwe siyahlanya-ke, o-Pastor Lungi, ama-females are strong, but the problem is that the reason why we are so strong is that asifuni ukuzithola ngolunye usuku sesifakwe amahanisi, sesiyithola sesisemgodini somehow. Never ever ever allow anybody to control you ngale ndlela ukuthi awusakwazi ukudla into oyithandayo, awusakwazi ukukhuluma ngendlela oyithandayo, awusakwazi ukuya la uthanda khona. It's all about your personal power. Once umuntu wathatha i-personal power yakho, impama, unyawo, isibhamu, okunye kuyalandela. Ya, manje ya, ngiyakuzwa kahle, personal power yakho kodwa kufuneka ilahleke. Pastor Lungi, manje ngenxa yokuthi kuvamise phela ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu siyazi ukuthi indoda inhloko yekhaya. Manje lento ye-personal power manje ngeke ibe nesixakaxaka ma bese nifuna ukugada, ngoba phela manje angazi ukuthi abantwana bakaNkulunkulu phela thina manje bengixaseke mase nikuma ngo-personal power ukuthi mina ngubaba nje, indaba ngihlala ney'ngane nje, indaba yokuhlala ney'ngane ngubaba. Manje le personal power yenu-ke, Pastor Lungi, isebenza kanjani? What's the take? Kwenzakalani? Mfundisi wami, mhlambe ngiyayithanda lento adishiwa umama uMhlongo, too much of everything is dangerous. Anyway, but mina ngiyathanda siqale la ekuthenini lento ye abuse esesiyibona even ezweni lakithi sakhile sekuwama case, abantu sebeshonile, ayiqali ku physical abuse, iqala lapha ku emotional abuse. A woman is an emotional being created by God just like that, and God loves us that way. All right. So now, if you keep on killing me, my self-esteem, unamazwi, unama-remarks owakhulumayo alimaza i-self-esteem yami, you are killing me because I'm an emotional being. And once my emotions asefile, so kusho ukuthi ngiwumuntu ophilayo kodwa ofileyo. Bese ngiza kule mfundisi, ngoba ngiyathanda ukuba singabazalwane thina ke esasindiswa nakudala. Ebandleni likaNkulunkulu likaKristu Jesu okuthiwa walithenga ngegazi lakhe. Mhlawumbe abafundisi bethu, ngoba ikakhulukazi sikhule kwabesilisa. Zikhona ama remarks abawakhuluma epulpiti nabasishumayize wona angalivezanga lonke iqiniso levangeli, lase lenza umuntu wesifazane wakhula njenge object of a man. Uma ngabe nje bekhuluma ngoGenesis, ukudalwa, isikhathi esiningi sishunyayizwe satshelwa ngokudalwa kwaNkulunkulu ekuqaleni edala izulu nomhlaba. Makufika ku-verse 26, angaze ompostoli bangalwi nami, makufika la ku-verse 26 sekuthiwa uNkulunkulu wathi asenza abantu ngomfanekiso wethu babuse. Leye esingisi version iyayichaza ukuthi he then created both male and female and he said to the, both of them, have dominion. So lento yokuthi sine self power, asizinikanga le self power futhi has nothing to do with the 50-50 democracy. It has everything to do with the creation. Ngesikhathi uNkulunkulu he created both male and female and he said to both of them simultaneously, gave them the same abilities, same attributes wakhe. His image. He said, "Let them have dominion on earth, let them replenish on earth." Alisho, mfundisi wami, leli verse ukuthi akube khona ozobusa omunye. UNkulunkulu uhlakaniphile ngoba uyachaza ukuthi bobabili laba, ngoba bedalwa, bazobusa ini emhlabeni? Bazobusa ezilwaneni ezinwabuzelayo phansi kolwandle. Ziyachazwa zonke lezi zinto lezi, kodwa kukho la khona kuthiwa lo munye akabusa omunye umuntu. I-abuse iqala mhla indoda icabanga ukuthi ukuba yinhloko kusho ukubusa phezu komunye umuntu oyi-image kaNkulunkulu. Hey Mageba, angazi noma usufuna ukuphuma nikusho noma usazoqhubeka, ngoba angazi ukuthi kwenzakalani manje. Hey Nkosi yami, uthi umfundisi lento yonakala ku verse number 26 uma ngabe umuntu wesifazane, Mageba, i-object efaneke ilandele into eshiwo indoda. Umuntu uma ngabe ekusiza noma ewumsisi wakho noma ewupartner wakho, does it mean useyi-object engenangqondo ekufanele igxume nje? Ngizokwenza example: uma uthatha ikhanda nomsila, umsila ulandela into eshiwo yikhanda. Is it a plan of God ukuthi abantu besifazane sibabuke njengemsila? Not at all. Okokuqala, iBhayibheli liyakuveza ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi ene esakha ke manje uEva, lithi iBhayibheli wamenza waba u-suitable helper. So it is important ukuthi abantu besifazana sibabone ngendlela uNkulunkulu ababona ngayo. uNkulunkulu babona as abantu esibadingayo, othola ukuthi i-assignment yethu ngeke ikwazi ukuphelela, ngeke sifinyelele kuyona if they are not there. That means uNkulunkulu bathembile, there is a value abaze ukuzoyi-adda empilweni yethu. Secondly, ngifuna sikubheke ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngomuntu wesilisa ezikhanda, iBhayibheli is very clear ukuthi owesilisa uyikhanda kunkosikazi wakhe, bese kuthi uKristu abe yikhanda lendoda. Now iproblem enkulu iba sekutheni owesilisa athanda ukuthi yena abe yikhanda kowesifazane, bese engasakurecognize uKristu njengenhloko yakhe lo wendoda, ngoba which means now ukuba ileader kwami noma ukuba inhloko kwami ngikuthatha kuKristu. That is why ngisho ukuthanda kwami umkami, lithi iBhayibheli angimthande umkami njengokuba uKristu ethanda ibandla. So konke lokhu na leadership, it's within the parameters ukuthi uKristu unjani. So I am taking ukuleada kwami kuKristu, yena okuthatha uNkulunkulu. So once the chain say breakeka, definitely then kusho it means ubuleader bami sengibuthatha tavern, ngibuthatha in different places, ngizofaka la, then definitely there's going to be an abuse there. Yo. Yo, inhloko ileadwa uKristu. Inhloko is inspired by Christ. Uma isi-inspirishwa okunye, then there is a problem. Ngamanye amazwi, nithi befundisi kufanele silingisele uKristu indlela esiphethe ngayo imindeni yethu. Then i-question yami ke landela ukuthi to then, first of all, lento kwakuthiwa yikho esontweni for a very long time, kwakuthiwa yikho esontweni, yayihlale associated nabantu abangakholwa. Kholwa, yeah. Kodwa of late siyabonakala. One, ikhona esontweni? Is it something that happening esontweni? Mfundisi uLungi, ikhona endlini kaJehova noma yini? Hallelujah. Igcwele khona. All right. Ikhona enkonzweni because remember, the community outside is the same community in the church. Or rather, let me just say, iningi ileli elikhona ebandleni. Mfundisi, njengoba ngike ngasho ukuthi mhlawumbe faneke siyibuyisele uma thina sifuna ukusiphula, asiye kwimpande. Ingane zintombazane ebandleni zihamba olwesine, zibizelwa imithandazo, zifundiswa ngokuziphatha njengentombazane ezokhula ibe unkosikazi. Grooming a girl child in the church, that's that's confusion. Is groomed to be a wife. But boys, when are they groomed? Is a month of inyanga yamadoda lesikuyona uJuly. Kukuphi la sizozwa khona umsindo kubizwa abantu besilisa, kubizwa abafana bezogrunyelwa ukuba amadoda? Kodwa linda uAugust, kuzobe kuwo women of virtue everywhere, kuyofundiswa abantu besifazane ukuphatha noma ukwakha umuzi womuntu ongakhiwe, ngoba i-root iqale lapho ebandleni ke, mfundisi. Kwase kuba khona lento ebizwa ngehypocrisy. Uma usindisiwe nje uyifanela nolungu, uyaye ubizwe ngohlanya ngoba ujwayele ukungafuni ukufihla. Uma ufihla kuthi ungcwele. Uma ungafuni ukufihla, uyahlanya, awukholwa kahle, khona into e-wrong ngawe. Why? Ibandla lizijove kakhulu ngomjovo obizwa nge-hypocrisy. La khona umfundisi fanele ashaye umama ekuseni endlini, kodwa uma efika esontweni athi, "Sukuma mkami, bakubone." And njengoba ke washo umama uMhlongo, too much of everything is dangerous. I have seen, mfundisi wami, mina personally, I've seen pastors who abuses their wives either emotionally, financially, spiritually or even physically. Bathatha u-30 minutes before i-sermon, ashumayele ngomkakhe, encoma umkakhe, umkakhe ogcwele inyembezi. Uthi manithi nonke nibuka lo mama onconywayo okuthiwa uyinjengeDanone, ubone iDanone ithi incibilikile umncindo, ngoba umama kayazi iDanone endlini. Isizathu umama, ubaba e-spend u-30 minutes we-sermon engabe uyashumayeza esitshela ngomama, ingoba akawu-spend u-30 minutes in private endlini encoma umama. UJesu ke wakhuluma ngalento ye-hypocrisy ekhuluma nabaFarisi, ngoba indala siyenza nje indala, noJesu wayifica. Uthi kubaFarisi, "Niyahlupha ngoba nina manithandaza nifuna ukuma ngaphandle nibukwa abantu bonke, kodwa valani umnyango uthandaze endlini." That's a prayer. So kanjalo, I'm not saying ku wrong ukuthi ubaba asincomele umama, kodwa too much of everything is dangerous. Uma ufuna ukubona umnyombo, mfundisi uDlamini, womama abused, check indoda yakhe in public ukuthi imthanda kakhulu ngokwesidadada kangakanani, kanti ekhaya kuyakhalwa. Lento ikhona ebandleni. Bese kuba nalento yesithathu yokuthi ebandleni sizifundiswe noma sikhule safundiswa ukuthi akukhulunywa yonke into nangomama bangolwesine. Mina nje nginayo inkingane yokuhamba umthandazo ngolwesine, ngoba yangihlukumeza kakhulu leyo nto. La khona okufika kufanele kufe kuthiwa ufa ufa wazi khala, thandaza, ushawa kuthiwa fast, Ungatsheli muntu. Ungaxoxi, ungatsheli umuntu. Abazalwane abaningi namhlanje, mfundisi, besifazane aba abused kuma relationships noma emshadweni yabo ba bipolar. Uma ufuna uku-check abantu aba bipolar, mbo check kubazalwane. Kuthiwa babanjwe ikhendesta amandla, mangabe kanti i-bipolar. Sibalekela lezi zinto zika emotional, ukuthi kuhilwe u-emotion womuntu, siyibalekisele ekuthandazeni, kanti bingadingi kuyothandazwa, beyidinga kuhlalwe phansi, kukhulunywe, iqondwe, ilungiswe. Hey, ba sithi pha ikhandesta kanti i-bipolar. Bese simhlongo uthini? Kuthiwa sifihle lento ngokuthandaza, kube ngathi siyathandaza. Are we really faking? Are we do we have a lot of victims who are faking at church? Kakhulu kakhulu, umfundisi, and I think kufanele ngiqale la ekutheni ngi-introduce kancane kamnandi ngokuthi nithi mese simhlongo, ningathi pastor. Khona ngizo-addressa kahle le ye-culture nje ne-society, ngingene ngaleyo angle. So the first one isekutheni masikhulisa abantwana ekhaya, and even in our families, mfundisi, la sikhulele khona, lento yokuthi umakoti akakhathali, uyabona, insimbi. Uyabhaka, uyapheka, uyaklina, ugone nengane, ubeletha ingane ngala, uyazala, uyabona nje, i-perfect being. Phela ukugula kuqala lapho, ukuthi nalo sendlini manje mawusuhleli naye ukhulise ukuthi njengoba umakoti engakhathali, kusho ukuthi insimbi umkami, anama emotions, aka yabona leyo nto, akana akubuhlungu mangimshaya, vele akubuhlungu. Mhlawumbe uma ikhala uyazenzisa nje, ufuna ukubukwa omakhelwane, because insimbi le, insimbi kayigobi. Two, the little things, ama jobs esiwa allocatela iy'ngane zethu emakhaya. Vukani nina ekuseni, umfana kodwa ulele, uvuswe ekuseni ngo-4 kusa, ngo-4, mntanami uyoganelaphi? Ingane inesikole ngala, iyafunda, but ivuka ngo-4, iwasha izitsha, yenza i-washing, yenza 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 yenza. Ingane yakho yomfana iyalala, ivuka ngo-12. There's a problem there, because you are we are taught as society already ukuthi umuntu wesifazane insimbi kayigobi, is not a human being, is superwoman. Kangangoba njengoba umuntu esuke eklinya umuntu wesifazane ethi uyambulala, by the time every serial killer will tell you and every abusive person will tell you ukuthi mayeseqeda ukumbulala, mawuphuma nje umphefumulo uyathuka. As if kanti phela ngesikhathi kade umklinya, yes, mamlungu, so ngesikhathi umklinya wena what did you expect? Ayithi vele ubufuna kuphuma umphefumulo, you understand? Sizwe ngabanye athi uma esemklinyile azamqobe ama-pieces, e-angry ukuthi ufeleni, ufe kanjani, you understand? Sidlule siye kulabafazi abachithelwayo and all of that, ukuthi izalukwazi mase yihleli lapha, what they say is, "Hayi bo, qoqa umuzi wakho." We don't address the emotional issues. This person is broken. Can we not address women as abantu kuqala? That's where the problem is, singakafika emabandleni, in our own homes, ukuthi let us acknowledge and receive women as human beings, kangangoba even ezonweni siyathuka, sinqume iy'ngane zethu uma yikhulelwe because they are females. However, umfana uma ekhulelisile, we downplay it. Why? Because every verse ekhuluma nge-forgiveness, siyabakhipha abantu besimame ukuthi no, iy'nsimbi lezi azoni, we understand. I'm still waiting, mfundisi, ukuthi ningikhiphele ivesi elikhuluma ngokuthi umuntu wesifazane uyinsimbi, ukuthi ustrong. Into engiyaziyo mina ukuthi the Bible itself said kuPeter, if I'm not mistaken, lithi iBhayibheli, "Dwell with women as the weaker vessel." Ithina esinikezwe ilungelo lokuba weak. Le yenzeka manje ukuthi kuthiwa, "Hey ntombazane, ustrong, washa, pheka, cleaner, ube perfect, ungawenza ama mistakes." Uyabona la nto, angiyazi mhlawumbe I'm weak ezwini, nizongisiza abafundisi. The only person, the only species oshiwo eBhayibhelini as being weak is the female. However, we've twisted things, sathi thina, "Ingane zami, ibani perfect, ningakhulelwa." Angininikeza ipermit yokuthi none, but I'm just saying ukuthi females are human beings as well, and if we keep teaching this in society ukuthi abantu bayinsimbi, no wonder beshawa, because umuntu will never ashaye nje ubabzulu estrong kanje. Ngeke uzomsukela ubabzulu, vele umsakaza ngempama. Why? Because unozwelo, uya understand this is a human being, this is my brother. However, qhamuka amantombazane akuphendule kabi nje, ushele uphenduleke kabi, sekufanele uthele impama. Why? Because vele ufundisiwe kwasekuqaleni, even with your sisters, ukuthi a female is not human. That's where we need to address it first. Yeah, whew, this is getting deep and deep. Mhlambe this one is to you ladies. Ukuthi you watch even programs la khona, I mean, there's one that is on air these days la khona umuntu kuthiwa uyajola or something like that. Now I get disturbed mangibona kubanjwe my brother, then my brother okuyena oqhatha amantombazana amabili, my brother usegoqa izandla, usebuka ama-females awu-two ayalwa, ayashayana. And I saw one program nje recently, this brother was just chilled, and ama-ladies ethukana, abanye bazi bacishe babanqunu, belwa nje impela. Akekho, because I believe ukuthi mabe u-two bangam-overpower my brother, bamuthi vava kancane nje ukuthi vava, kodwa baginqana phansi. Uma brother i-all star yakhe emhlophe isale iclean njalo, kodwa uma sister nje kwavele kwayisiphosiso nje, ngavele ngabona nje kwavele kwaphosiseka ku-TV. Manje mhlambe akukona ukuthi mhlambe nani ladies nibuye niyidedele, nibuye nidayisane nodwa, ngoba mina ngokubuka kwami lama incidents anje kufanele kuma brother kube uyena ofaswayo, mhlambe bamthinteke uma ukuthi kuyinto e-right ukuthi mhlambe athole induku, hhayi ukuthi bashayane bodwa. Mfundisi, ibuyela kule nto esike sayixoxa behind the scenes ye workshop. Thina abantu besifazane nje siyayidinga i-workshop sisodwa. Ngiyayivuma lento oyishoyo. Sidayisene kakhulu, sihlukumezene kakhulu. Kunezinto ezichazwa umama uMhlongo lana, and in most cases zenziwa omunye umuntu wesifazane komunye umuntu wesifazane. Nayi indoda imchithelile, yena ubazi ukuthi uyena yedwa, that emotionally uyalimala. Lalelani guys, uyalimala emotionally. Ngesikhathi elimele emotionally, kuzomunye kuzomama, awogogo, abanye abantu besifazane kube yibona abathi, "Qoqa amanyala akho, fihla usizi lwala ekhaya." Kodwa ubaba lo kugcine engakhulunywanga nje naye. Uphinde futhi kube njengoba ngisho ukuthi asiyivume nathi bantu besifazane, mhlambe sibanikileke abantu besilisa engathi igunya, kodwa sibanikile iloophole yokuthi basibone singe sifanele mhlawumbe ukuhlukunyezwa, ngoba vele kwathina sisodwa siyahlukumezana. Mfundisi wami, believe you me, ezisihleli kule show. If kukhona umuntu ongakufuna ukukhuluma into enegative, kungaba umuntu wesifazane, kodwa futhi angayikhuluma ngomunye umuntu wesifazane, ngeke aze akwazi ukuyikhuluma ngomunye umuntu wesilisa. I don't know ukuthi silimalephi lapho, kodwa kona silimele, siyakuvuma lokho, mfundisi uDlamini. Thina abantu besifazane sisodwa silimele, siyalidinga usizo. Yo. Mama Mhlongo, ufuna ukusho noma ufuna ngithethele uMageba abeke u-right? No, eda nje kancane, siyavumelana kakhulu. Silimele, guys, we are horrible creatures. Mina angiyazi creature, even naturally when you speak about animals. Angisazi mina isilwane esidla its own kind. It's worse than, so we are worse than human. I mean, we are worse than animals. Because ngeke ubone ingulube iginqe ingulube iyidla. Ngeke ubone inja iklabhe inja iyidla. Ngeke ubone ibhubesi lidle elinye ibhubesi. But the female species on its own, thina sibulalana qho. If nje khona ivideo yaphuma, mfundisi, ngeke ngimusho umfundisi, siyamazi sonke. Yaduma ivideo. Phuza amanzi. Nama uthi ngiwaphuma. Yaduma baba ivideo, yagcwala kuma social networks of a male ebanjiwe oqotshweni, washuthwa ugirl thizeni enqune eyiwokhela. You understand? Kamnandi nje eyiwokhela. Uyazi ukuthi females were the ones that protected that guy. Namanje he's still relevant, he's still doing his job, he's still getting invited. But into engayibona, kwasukuma abantu besifazane. Bavele bakhohlwa ukuthi uwumfundisi, unqunu, wenzani, bancoma nje iphysique yakhe. Bathi, "Why, umfundisi, siyabonga. Siyabonga ukusikhombisa into enhle." Uyayibona leyo nto? Bancoma, bancoma, bancoma. And because women are in the majority, yaphela indaba yokuthi ya utholakale enza u1 2 3. So it speaks to the power of support. However, in the same breath, kwaphuma isithombe la samama owayethwekha, angazi noma wayethwekha noma wenzani, mamlunga, angazi noma wambona yini. Wayethwekha ugirl nje usamncane ekwakuthiwa uma mfundisi thizeni. Gcwala ama social networks. You should have heard abantu besimame bemthuka. Yayizwa leyo nto. Even if I explain umntana abantu ukuthi no, le video le yayiqonde kumyeni wakhe, you understand, yase isendeka ngephutha. Number one, I'm angry with the person that sent it. Esezwile explanation. Number two, I'm angry with our own species ukuthi how can we condone a male, simsupport, sincoma umzimba, ngoba naloya girl wayenomzimba omuhle. Why can't sihlangane sithi, "No girl, usamncane," futhi it was a young bride, "usamncane, never ever ungaloke phumana endabeni yama-video nani yama nudes." Uyayibona leyo nto? And simsupport that woman. I think was broken. Kuyoba inhlahla uma ukuthi akayibulalanga, but who was the first person on the scene? It was females, bembhesha, bemtresha, eh ubanjiwe kanjani kanjani. And remember ukuthi, remember the issue of karma and the issue of ukuthi, uyabona, whatever you do to one person, it will come back to you one day. So njengoba uthuka nje uzelwe ney'ngane zamantombazane, what will happen to your children when your children are in trouble, when your children make mistakes? You will expect us as society to ukuthi sibagone, sibathande, but you can't do that to another woman. Whatever you plant, it will come back, noma ingasenzeki kuwena, but it will come back to your seed. I-experience lento ebuhlungu kanje. So nje ake siphaphame. Uqinisile ngempela uLunge M ukuthi we need to get back to a place where sizithanda thina. Asizithandi from i-relationship yamamezala nomakoti, ukuthi naye wafika wahlukunyezwa la ekhaya. So why mase kufika umakoti uyahlukumeza nawe, uya-eda? It does not work like that. You need to love your own species qala. Njengamadoda, amadoda, they love themselves. Bayathandana. Yo, bayathandana, abaphuzayo, abanemlomo etshekile, they share the same bottle. Kodwa dlulisa mfethu, khona i-CEO la, khona i-attorney, khona ubaba oyiphuzelayo, ushaya amajuba, bazungezisa the same bottle, baphuzisane because they love themselves. They love themselves. Thina asikayithandi, and awukwazi ukuthi uzonde another woman ubuyithanda wena. It starts there. Bazosishaya. Hey, I think i-aircon ayisebenzi kahle la studio. I think kufanele add i-aircon yesibili. Sisalelo 2 minutes bese siya kodayisa. Mageba, la uthini? Umfowethu sebanjiwe. Uthini, usisi abashaye noma siqhubeke sigoqe izandla bashayane? Uthini? Eya, lokho nokho angisho ukuthi ene ake ngeke ngivume ukuthi ngithi asishawe. Bashaye. Okay. Yeah, ngeke ngivume ukuthi asishawe, but ngizothi mina ngicabanga ukuthi le ndaba le isuka lapho khona abantu besifazane abakhuliswe. Indlela abakhuliswe ngayo, uyabo. Omunye usuke nalento ukuthi, "I'm protecting what is mine. I need to fight for what is mine," uyabo. So then ebese mbona ke lo ene a problem. But I must say ukuthi ithina kahle hle abaqhathi bayo yonke lento. But ke we need now to realize, I think this is a wake up call to all the men, ukuthi i-problem enkulu, I think we are still expecting these women esiphila nabo kulesi sikhathi noma amakhosikazi ethu a-behave sokoma bethu, yabo, noma ogogo bethu, because bona ngalesa sikhathi kwawe indoda yenza noma beyini, kuthiwa thula, bekezela, kuyabekezelwa, uyabona. So ama-issues, njengoba besho, ama-issues enga-address, uyabona. So kunaloko ukuthi nje wena nje bekezela, indoda this, indoda this, indoda this. Engicabanga ukuthi-ke njengamanje we need to accept ukuthi leyo season iphelile. Njengamanje abantu besifazane, they are discovering ukuthi no, nabo ba abantu, they deserve to be treated with respect. So it's time that we need to wake up as men and begin to up up our game and play and do whatever oku-right okuzokwenza ukuthi i-space sabo bakwazi ukuthi basithole empilweni. Yeah, ngeke basenza njengoma wethu. Isikhathi sesishintshile, babekezela, manje sebe strong ama ladies nje besenibonile. In few minutes we'll be back. Welcome back, welcome back. Mhlambe ake sibuke lena, umuntu wesilisa uyak-abuse, uhleli naye. Mhlawumbe ukuthi ngixoxe lesi story khona izo understand le question yami. Ngelanga ngangi-drive imoto, ngihamba nomngani wami kwelinye nje lamalokishi ala ngasekhaya. Kahlangana nosisi eshawa ubhuti kabuhlungu, emjikijela phansi, emhudula phansi, emshaya nje ngendlela ebuhlungu. Ngabreka, sehla nomngani wami. Ya, mhlambe ngivele nami ngiqale ngokuhlambuluka. Savele sehla nje, samqubula uma brother, yabo. Nathi sathi ukumphanela ibhitha kancane ukuthi ezwe ukuthi injani into ayizwa usisi, yabona. Ngesikhathi sisake i-process yokum-set up uma brother nje, simbeke esimeni sakhona, simqondisa. Usisi wasukuma phansi ebesomlamlela, wazophusha thina, wathi ucela singamlimazi. Now what shocked me ukuthi mayithi ucela singamlimazi, yena wayelimele, egcwele igazi. Kodwa wathi, "Ngiyamcelela, ngicela ningamlimazi." Now ngaba worried ukuthi umuntu esengishaye kangaka, ngalimala kangaka, makufika usizo oluzongikhipha, then wena bese uzoprotecta lento ekulimazayo. Yini eyenza ukuthi umuntu ahlale esimeni esebuhlungu kangaka noma sekufika usizo? Ngoba ngeqiniso, beloved, abantu ba abanye ngempela noma sekufika usizo bayanqaba lolu sizo. Mfundisi Lungi, yini eyenza ukuthi kwenzeke kanje? Mfundisi wami, ngicabanga ukuthi ngicela ukuphendula lo mbuzo ngey'mpendulo, ukuphendula ngey'mpendulo ezimbili. Eyokuqala ithi a mind of an abused woman Ayi. is not normal. Every person who is abused akacabangi ngendlela e-normal, ngoba lowo muntu ufile ephila. Kusho ukuthi, in other words, akubalulekile ukuthi yena ufunani ngaleso sikhathi noma ucabangani, faneke afoswe. I know of a woman Owayehlukunyezwa umfundisi, wamenza izinto eziningi, engize ngikwazi ukukhuluma lonke udaba lwakhona ngoba lisasey'nkantolo. Wamenza into eziningi, but she kept on going back. Uma ngabe esebuyela back, mina uyangibalekela. Ngithi ubeza kimi efuna i-advice. Uma esebuyela futhi lapha ekuhlukumezekeni, esebalekela mina, uyimina engiba mubi, mina engimsizayo. Uma esexakile, aphinde abuye. Why? It's a mind, and I understood a mind of an abused woman is not straight, is not normal. Unjengomuntu ogula ngengqondo odinga ukuyothola usizo. Sekuba khona usizo lwama psychologist, therapist. I believe so much that we have to use those people for people like that. Then bese kuba khona enye impendulo yami yesibili ezothi, mfundisi, kuninto esike sayixoxa si off air yokuthi ogogo babehlalela ukuhlukumezeka, hayi ngoba babengakuzi ukuthi bayahlukumezeka ngezinto ezazenziwa womkhulu, ukuthi bahambe baye, umkhulu ahamba eGoli, ahambe almost 8 months, abuye, mayefikile akanasikhathi ngoba usekhona izancinza, nani nani nani. Hayi ukuthi babengahlukumezeki, but they had no other option because impilo yabo, imphefumula kwabo, babekubona ngathi ku-attached to this man, ngoba uyangiprovida, ngoba uyangisupporta. Mangiphuma la ngizoyapi? Ngoba anginalo uphahla, ngoba ngizo yiphi enye impilo engisangayoyiphila? Bese kuba ukuthi sengize ngamdala ke, ngisazocoshwa ubani? Hhayi. Because that's another futhi into eyenza mhlambe engenza nalo girl ebenizama ukumsiza lapha emgwaqeni, ukuthi vela kanalutho, akanamumva, akanaphambili, akekho empowered naye as a person, and uzohlalela leyo lokho kuhlukumezeka. Mama Mhlongo, women are now, angifuni ukuthi empowered, but women are now working. They've got income. And let's be honest, mhlambe futhi yenye esifanele sibe siyibuke ngelinye ilanga, yokuthi mhlambe yona le mpi ibuye isusa ukuthi women are now powerful than men. They are earning more money, noma they are earning as equal as men. But why uhlale ubungakwazi ukuthenga yakhe apartment? Ungakwazi ukuthenga yakhe imoto? Why? Why do women believe mayitshelwa yimina ukuthi useyisalukwazi, ngibe mina ngimshiya ngeminyaka ewu-3? There's no way ukuthi unkosikazi wami angaba yisalukwazi sine gap ka-2 years noma ka-3 years, even 5 years. There's no way, ngoba sikwi-age group eyodwa yamakhehla nezalukwazi if that's the case. But why do women believe hearing from a man ukuthi usugugile manje? And why do some even hear them bethi sibizwa ngogogo? Why, Yo. why even allow a woman of 23 years akubize ngogogo wena uneminyaka ewu-40? Ugogo akekho, ugogo na-40. So why are they sticking around? Yeah, it's deep, mfundisi, and ibuyela kulento ekade isho uPastor Lungi M ukuthi umqondo is the most important part of the person's being. So umuntu akaqali ngokukushaya, akaqali ngokukubiza ngogogo, akaqali ngokubulala, kubeka isibhamu la. Qala sebenze ingqondo yakho. Including this example kade isho uLungi M ukuthi umuntu wayezama ukumsiza and then wabaleka. The same person lo kade eshawa futhi wamsiza, mfundisi, ukuthi umuntu vele mayesekusebenze ingqondo, uyabo, wakucontrola ingqondo yakho kangangoba wangabe usazazi, wangabe usayibona ukuthi ubani, kanjani, ufunani. That is the most dangerous form of abuse. After that, njengoba sengishilo ukuthi usengasho nokungitshela kathi athi, "Nomonde, angifuni ukukubulala, ngicela uthathe intambo uyoyilengisa because you useless." Uyazi umuntu osesetshenziswa ingqondo ukuthi ngingayithenga ngempela mina ngemali yami, ngiyithathe, ngiyibophele, ngiyozilengisa because I believe that sengifakwe kwi a subhuman form ngale ndlela ukuthi angikholwa. I know of women bama executives, bama CEOs and whatever, ba-powerful, baxosha amadoda laphayana, but mase kuqhamuka amadoda abo aba abusayo, umbona eshintsha umuntu, aphambanise ngisho istep eyongena kwi-Volvo, eyongena kwi-X5, kwimoto ebizayo. Why? Ngoba usefikile umnini wengqondo yakhe. Sibuyele ekutheni ngithe mina nobody in this whole world, whether it's your child, a man or a woman for that fact, must ever give up i-power, because i-power uyinikezwa ngabantu. I-power is your inheritance from the heavenly Father. Your power is what ozalwe nayo ungakahlangani nalo muntu, usunamazinyawo 33. It's yours, uyinikezwe uNkulunkulu. Never ever, never unikele ngepower yakho because uzosangana, and that is why people stay. Number 2, mabe umuntu esekutshelile, mfundisi, ukuthi Okay, nomuntu unamagwegwe angalingani, umumbi, ugogo, uyabanda, unjanjani, all these things eziyinhlamba ayishoyo. Uyabanda. Yezwa leyo nto, eyi, indaba yokubanda. Hey. Isimanga ngoba amabhunu angikaze ngiwezwe, mfundisi. Njengoba e-rich nje, not one Indian, not one white man okuwakhuluma indaba yokubanda. I'm the right person to talk because ngifundile nabelungu. I still keep friends abelungu. Ayikho, ila endlini emnyama kuphela indaba Hey, my yokubanda. So God. cannot be ukuthi i-anatomy yethu as blacks and whites ihlukile. Inhlamba nje nomqondo, insila yakudala yobandlululo isisibamba la manje kuma relationships. Ila ukuthi nahlukunyezwa amabhunu kakhulu abantu besilisa. Manje amabhunu anikhululile, but we still want to play within the system of abuse. So senithola abantu abamnyama abasha ke manje senamabhunu nina. Seniqhoqhobalele la abantu besifazane because they are weaker. Why? Because the system ye-apartheid is very deep. Ila ekhanda lakho ukuthi fanele kube khona a master and a servant. Khona asikakaphili kahle mangabe ikhona ocindezelwa, mangabe ikhona ibhunu phakathi kwethu nomuntu omnyama, a slave and a master mentality. We need God, we need help. So eyesibili, mfundisi, before I move on, ile yokuthi if I believe mentality yobushimane le. If I believe ukuthi le ndoda enginayo, angikhulumi ngomhlobo, ngiyayikhulumela nje under general. If I have a belief planted in me ukuthi I'm not woman enough, akho muntu ozongithanda, akho muntu ozongicosha, ngihleli la, ngizofela la, this is lo nale ndoda enginayo ingenzela ifavor, not because I'm beautiful, not because I'm smart, not because I'm called, not because I'm good at being his wife. If ngine belief mina enhlizweni yami yokuthi le ndoda is the alpha and the omega and ungenzela ifavor njengoba engifake la ekhaya ngale ndandatho yakhe, inkinga ingena lapho ke. Leyo ngqondo leyo iyona le yenza ukuthi ngihlalele nokushawa nokubhakazwa, ngoba maye sengishayile wangibhakaza, maye sengibamba futhi intambama sengisondeza ethi, "Woza mngami," kunalokho ukuthi, "Hawu, it's fine," because le hug eyokugcina, u-alpha and the omega hug, ngeke ngiphinde ngiyithole kwenye indawo. I can't go because this is the only person ozongithanda. I can name a few kuyosemnyango, ningithuke maningithuka, uma kaBeyonce umnandi, uyihlalele kwakhe second time around. Omunye ngeke ngimbale ngoba niyamazi. And then uPaula White umnandi, uyihlalele kwakhe nswempu, and many other women. Nangu Joyce Meyer, guys, called, sanctified, yabo. Angipromote i-divorce. I don't like it, I hate it. However, mangabe if your life is threatened, phuma, awube intombi yakwenje, uyithembe, wazi ukuthi uyazi ukuthini, this is not the only hug that I'm going to get. I'm only 39 years old. Makwenzeka ngishawa, ngikhahlelwa, I will get somebody who will appreciate lento enginayo. Hey, Mageba, ngicela ukukunika, mfethu, usho nawe. Yeah, ake ngikhulume njengomfundisi oseke wadila nalezi zinto ezikanje kubantu abaningi. Now, oqala fanele si understand la ukuthi labantu laba kusuke khona i connection between them. You see, lo wesilisa ngam abuser, I mean, lo wesilisa ngam abuse wesifazane. But think about this, when a woman loves this man, you understand what I'm saying? Yeah. Ukuthi njengoba ngi-abuse, u-abuse umuntu ene amthandayo, so it's not easy ukuthi kuyena athi, "Ayi, ngiyamshiya," yabo. Number two, there is this element yokuthi lo muntu o-abuser lo wesifazane, njengoba nishilo, usuke emdisturbile ngokwengqondo ukuthi umenza a believe ukuthi uyena omprovokile. Ngamanye amazwi, umuntu wesifazane unalento ukuthi ngiguilty, ngishawa because mina ngimprovokile, uyabo. Okunye, you must understand ukuthi ama relationships anama enemies, yabo, and unalento ukuthi you don't want ukuthi ene izitha zithokoze nestigma sokuba yifailure negama owanikezwa lona mhla uphuma kini. Ayikho institution umuntu omeya kuyona anikezwa leli gama njengasemshadweni. Umuntu nje umeya kwi-institution yasemshadweni, uma uya ebhizinisini ngeke unikezwe lona, uma uya kwi-varsity ngeke unikezwe, kodwa uma uya emshadweni uyotshelwa kuthiwa ubekezele, kuyabekezela, yabo. So ke manje kuningi khona, nabangani la khona, nobani khona, nobani. So then umuntu wesifazane, out of yonke le pressure le, yabo, nabanye uthola ukuthi ke mfundisi uDlamini abakakwazi ukuzimela financial, uyayibona nto leyo. Uthothi kuwukuthi mangihamba noma bebemshaya oDlamini lo muntu elimale efa, ubani ozongondla, yabo? So ziningi izinto ezenza ukuthi ahlale noma ngabe ene Ebona ukuthi kodwa ngiya-abuseka. Okunye sikhumbule ukuthi ene kwesinye isikhathi lento ye-abuse akuyona into eyenzeka mhlambe every day, mhlambe it's once a week, depend i-level, yabo. So akhona ama-moments amahle. Number two, ikhona into emnandi kulo muntu. Kwesinye isikhathi uzothola ukuthi thina siyalwa naye, uyacabanga ukuthi, yabo, le ndoda is very good embhedeni, uyayi-enjoya le ndoda yakhe sexually, uyayibona nto leyo. Kwesinye isikhathi uthi umthengela izinto ey'phathekayo, uyabo, noma em-abuse, kodwa zikhona izinto alokhu exolisa ngazo ezimnandi ezenza ukuthi uma seyidlulele le phase akwazi ukuthi, uyabona, umthengela iy'mbali, umnikeza amakhadi ukuthi akahambe othenga, aswaphe and all those things. So bese eyarobheka, agcine ene esehlezi, uyayibona nto leyo. So there are many things ezigcina zibalimazile, mfundisi. Just to add, mfundisi, just to add kulokho okushiwo umfundisi uZulu, and also khona le element yokuthi ngesikhathi iqala ukuqala, nkathi eqala okokuqala, mhlambe ngithi eqala ukukushaya ngempama, ngalelo langa uzothi mayexolisa aqala explain ukulimala kwakhe okuthile, ukuthi yazi kahle kahle ngiyabona nginenkinga, lento ngiyenziswe u1 no2 no3 ngesikhathi ngelanga lakhe nje lokuqala, noma mhlawumbe maye abuse emotional nge-cheating ngelanga lokuqala umbambile, uzoku-explainela futhi uzoyi-understand because kukhona le part yokuthi uyamthanda, khona le part yokuthi angeke ngihluleke, khona le part yokuthi bazongihleka osibanibani, lezi zinto eyisho umfundisi. Then uma njalo eseyenza lento, ugcina lo uabuse lo abuse-wayo esehlala ene understanding yokuthi uyenziswe ileya nto ayichazayo. Hayi, kahle kahle mangase ngimshiye, uzovela abe worse. Imina kuphela engim-understanda ngoba imina kuphela ahlambuluka noma akhipha isifuba sakhe kuyena. So mina uma ngimshiye, sho ukuthi nami ngihlulekile uba u-suitable helper ngoba kahle kahle bengithunywe kuye ukuzomsiza. U-end up manje sowufuna ukuba u-human resource, usufuna ukuba yi-psychologist, usu yonke lento kanye kanye. You are guilty ukuthi mangase ngimshiye, awu Jesu, kuzoba worse ngoba kahle kahle uNkulunkulu wayethembe Thembe mina. wena. Uthi uyaye enkonzweni Sunday, vele ungifice ngishumayela mina mfundisi, ngithi kukhona into uNkulunkulu akuthembe ngayo, wethi confirmation. Mfundisi, ngicela Yes, ngicela madam. ukuqeda, Nkosi yami. It's so true and ngihleli la ngicabanga yona le i-victim mentality. Pastor Lungi M is so dangerous because ukhulumile ubaba ukuthi okokuqala you stay because ubona izinto ozoziluza wena, either it's financial or love or whatever, but also nje obusho ukuthi you also think about this person, say akekho financially stable, uyazi uyadabuka ukuthi hayibo, mangihamba la nama-thousand ami, shame, lo mhlonyana wenkosi uzohlalaphi, uzodlani? Uzoba yini? Uyintandane omunye ukushaya nje, uyintandane, akanamama, akanababa, uyazi, akanamama, akanababa, kodwa uyakwazi ukungishaya le ntandane yenkosi. Ucabanga usudabula isitifiketi ngempela somshado, Uvele um-imagine uvele eseyiphara. Umdabukele, uvele kufika isithombe ngempela eseyiphara, edabukisa, ehamba ecela uthi, "Inkosi yami, I don't, this is the father of my children, I can't do this to him." Number two, lento eshiwo uLungi M ukuthi then kufike naleyo ukuthi umuntu akunikeze i-page, ngakhula kanzima, ngakhula kabuhlungu, ngangihlukunyezwa, ngabanjwa, I was raped, I was assaulted, kanjani kanjani kanjani, bese uyacabanga ukuthi ngempela ayi, lo muntu cannot survive nomunye umuntu wesifazane. And then there is this thing ama-psychologist ayibiza nge-mother son relationship. Usuma wakhe manje, awusayena unkosikazi wakhe. So uma ubala iy'ngane zakho uthi nginey'ngane eziwu-3, you also add him ukuthi njengoba ngiwumother ngifukamela abantwana bami, naye kumele ngimfukamele la, right? Ukhohlwa ukuthi phela uhlangane naye esemdala, ubefukanyelwe ubani, nkosi yami? Abuyele la kade efukunyelwe khona, nkosi yami, ngoba ubephila, ngithi umfice ephile, right? Nangu unawo namandla ukuthi unayo i-energy and the power ukuthi aphakamise isandla kushaye. Just think back ukuthi njengoba wahlangana naye either ku-Facebook noma estation noma kuphi noma esemsebenzini, wamfica ephila, you were not there. Akabuyele lapho-ke la kade ephila khona, uNkulunkulu uzomsiza. Hallelujah. Uvele ubone ukuthi umuntu usewumhlonyane. Mageba, ngicela ungabe umhlonyane, awuphawule ngithi. Yeah, mfundisi uDlamini, kunenye e very important la eyenzakalayo. Uyabona kunalento ejwayele ukushiwo, uyabona abantu aba-abusayo bakhona umoya abawufakayo kubantu baba aba-abusayo, leyo ukuthi Umethe omunye, "Ey, engathi sinenkinga la ekhaya, ake sihambe siyofuna usizo kaMhlongo, uyabona, noma kaDlamini." Athi umuntu, "Hayi, awukho umuzi onganazo Nazi iy'nkinga iy'nkinga zawo. zawo," uyabona. So akunikeze isithombe sokuthi lento ayenza kuwena iyenzeka Ikhona. nakaMhlongo, Yes, sir. iyenzeka nakaDlamini, iyenzeka nakaZulu, uyabona. So uyabona lo muntu use-brainwashiwe ukuthi lento eyenzeka la kuwena iyenzeka nakwabanye, so relax, uyabona. Izifinyelele to the point yokuthi athi umuntu, "Mina ngeke ngize ngiye kwenye indoda iyongitshela ukuthi kufanele ngiwuphathe kanjani umuzi wami," uyabona. Kanti yonke into, baba, noma ngathi onke ama institution kuba khona abantu abawo advisor. Yes sir. Ngisho umongameli kunabantu abam-advisayo. Ngisho i-king, uyabona, usilo samabandla kunabantu abam-advisayo, uyabona. And iBhayibheli liyakubeka ukuthi lapho khona zingekho khona izeluleko, kuningi umonakalo owenzakalayo, uyabona. So ke but banaba baba nalento ukuthi uma owesilisa, owesifazane ecela ukuthi ake sihambe siyofuna usizo, athi, "Hayi, yonke imizi iney'nkinga zakhona, nabo baney'nkinga zokuthi ngeke bakutshele," yabo. Uyakuvala-ke manje ukuthi hlala nje wena kukanje, then bese izinto zizonakala, siyozwa sekuthiwani, usefile umuntu, sebebulalene. Yeah, ziyaphenduka. Now ngifuna ukubuza lo mbuzo. This is Power Hour. We leave no stone unturned. Kukhona le ndaba engivamise ukuyizwa, and I've heard ladies talking about it at some point ngelinye ilanga bekhuluma nje, not even once. Athi umuntu uyangishaya yena, shem bandla, ave ngibhonya, ave kubuhlungu ukushawa. Nje angikuthandi kodwa yena, eyi, noma engibhonya nje, into engenza ngiphinde kuyena ayembhedeni, shem bandla, ave nganelisi. Ladies, ngempela ngempela lento iyini, iyisiphosiso noma ikhona mhlawumbe, angaza ngoba niyahlanya nina abanye ladies, ukuthi ngempela ngempela umuntu uzomela ngempela ukuthi nje uhlale ethola induku, imvubu noma ekushawa, kodwa ngoba nje usemele nje ukuthi lapha ya enkonzweni ufika phile, nkosi yami, kwenza njani, kwenzakalani, mfundisi, lokhu? Ngempela lethi ingayenza ukuthi ngempela ngempela ukuthi ngingabekezela induku ngenxa nje ukuthi ngale Gilgali kuba mnandi? Mhlawumbe ngicela uku-understand. Mfundisi wami, mfundisi wami, iqiniso lithi akekho umuntu omubi macala onke. All right, okay. There is no one umuntu omubi macala onke, iphutha lelo. But in most cases, people abane disorder ethile leyo kuba abusive, thothi mhlawumbe abantu abanye abane anger and stuff like that, bayakwazi ukukhipha i-energy yabo emcimbini wasekameleni. eGilgali, okay. Yes. Bayikhiphela kahle kakhulu i-energy yabo lapho. Wabona i-couple mabekade ni twistene nomuntu wakho, into eyenziwa ibizwa nge-make over sex. Ngoba le energy yokuthukuthela ebesinayo sobabili, le Isingene passion la. le, and kuthiwa iyona emnandi kakhulu. Abanye baze basusana, usisi mayazi nje ubaba uyinokulala, ukavela amsuse nje amabombo, enzela ukuthi bathi ukutwistana ukuze azothola lo wamcimbi, ngoba uyawazi lo wamcimbi ukuthi hayi, Umandla ungqolo wamcimbi. wamcimbi. Kujwayelekile-ke isikhathi esiningi ukuthi umuntu one-anger leyo ajwayele ukuthi asebenze kakhulu futhi asebenze kahle ngendlela ebusisanayo, bazalwane, kule mcimbi waseGilgali. Bese kuba ke enye futhi, mfundisi, enye into ekwenza ugcine sewuhleli. Angazi lento yenziwa yini, noma ngithi idemon noma uNkulunkulu, nami angakazi kahle, noma ngumfundisi kodwa khona engingakwazi kahle. Mhlawumbe bayongisiza abapostoli. Angazi noma idemon noma uNkulunkulu, kodwa ikhona lento yokuthi uvele ushime. Uvele ushime nje, ungamiswa na uhlanya. Nkosi yami. Uvele uthi, "Uyazi, mangashiya lo muntu kanti unokungibusisa la, ngizolamba." Ngoba God. ngisho uhlanya lokumisa endleleni ikhona nje lesizini ye dryness le. Minor. Ayibonga Nkosi, bese ugcina ke sewuhlala nomuntu okushayayo ngoba usuwenzela ukuthi nawe ukwazi ukuphuza kulowa Ukwazi mthombo. ukuphuza kulowo mthombo. Amen. Oh, ngegama likaJesu. Mama uMhlongo, uthini wena? Hayi baba, kufishane kwami. Angilazi mina uhlanya olungekho good enkonzweni yasekamereni. Once nje wasangana, waphambanelwa umthambo ekhanda, Baba vele njalo, kuba uphiwe nje njalo. isambulo leso. Kuyaziwa nasemakhaya ukuthi umakoti makwenzeka ukuthi umkhwenyana akakwazi. Ukwenza abantwana, kuthiwa hamba uyibambela uhlanya lapha. Nomuntu oshonelwe umyeni, uma kuthiwa unxaniwe, kuthiwa ungayi kula madoda azohamba ekhuluma ngawo, bambela uhlanya nje lapha emfuleni, ufike ugeze unqunu, ngoba vele iy'nhlanya abathandekayo kuyaziwa ukuthi into nje abayiphiwe uNkulunkulu. So vele lento yokuthi ushaya vele abantu isho kona ukuthi kukhona umthambo vele oshodayo. Intambo kapharafini ayithinti parafini, ne-lift yakho ayifiki kwi-13th floor. Khona into e-wrong vele ngawe already nje ubushaya nje abantu. So vele every mentally disturbed person uyaye abizwe nje, abizele ukuthi wenze inkonzo yasekamereni. Okwesibili, ikona lokhu kokushima, as we said, and also the fact yokuthi nawe you feel ukuthi le nkonzo is everything. Kunabantu abayihlalelayo nje baze baguge bengayenzanga inkonzo yasekamereni, and the more you abstain, the more your body, umzimba avu uyisidomu, ngoba Uyajwayela. whatever, yeah, uyajwayela. And Uyajwayela. hence no Herbalife bayasifundisa ukuthi, it's free advertising, guys, bayasifundisa ukuthi when you eat in a certain way, uqala ustrugglishe one week, yo, ulale, ubhonqe, ubambe umqamelo, but week number 2 umzimba usuyajwayela, week number 3 uzoba right. Ukuthi nje awukholwa ukuthi you can live without this thing. I would rather ngihlale ngiphenduke nekhandlela, ngiphenduke nomqamelo, kunokuthi Nekhandlela. angisazi phela. Angazi. Woman of God. Bengisho bengibeka nokuthi Kunokuthi ngishawe, ushawe. mfethu, ngeke. Phenduka Ngeke umuntu nomcamelo. akavele ahambe oh nelokhu nje nenduku kaMose. Okay. Yeah, lalela guys, ekhona, I think ayisasebenzi la office. Yeah, kunenkinga ekhona studio. Makeba, ngifuna siya ngasemaphethelweni manje. Yes, sir. Uma umuntu ngempela esemshayile umuntu wesifazane, as a man, do you think we enjoy lo sex noma nayo isukisana leyo anger? In your view? Umuntu wesifazane senjani? Kade emshaya 2 hours ago. All right. Leyo ndoda kade emshaya, do you think iyaenjoy? One, ake ngithi anginayo leyo experience enjalo whereby I've abused a woman. Yabo, ngase ngi-experience mhlawumbe ukuthi senza i-sex ngenxa yokuthi kade ngim-abuse, yabo. But also on the other side, I believe ukuthi we need to bring a balance, right? Umuntu wesifazane olimele, right? Emotionally, who's been hurt. Since we are saying a woman is an emotional being, not everybody who can enjoy sex phansi kwesimo esinjalo. You understand what I'm saying? Eish, eish, eish. Because how can, because we say sex is love making. Yabo. So the atmosphere has to be okay, has to be in a right environment lo muntu wesifazane ukuze ayi-enjoy okwangempela. Mhlambe rough sex, yes, uyabo, when it's that rough, but also when we talk of love making, uyayibona nto le where a woman will enjoy, participate fully, ama emotions akhe ne-state sakhe of the mind and emotion has to be in a good space so that she can be able to enjoy and participate fully. That will be my take. Okay, yeah, okay, yeah. Yeah, mhlawumbe ukuthi ngibuze lo mbuzo, ngeke ngize ngivale ngabuza ngalo mbuzo. Nginibuza futhi nonke. Ukhona owake wa-abuse? It's either wa-abuse indoda, ngoba ngifuna ukuthatha for granted ukuthi amadoda awashawa. Ukhona owakahlukumeza indoda la, wayishaya? Noma ukhona wakwahlukumeza unkosikazi, Mageba, wamshaya? Noma ukhona owakwahlukunyezwa unkosikazi wakhe, mhlawumbe wayithola usushayeka, mhlawumbe umama lapha ekhaya, Mageba, wagcina sekushaya, mhlawumbe wayithola usufaka ukhonkolo, wathi ulimale ebathroom, kanti uyazi ukuthi mhlawumbe umama wayesamqondisa igwegwe? Noma owesifazane wazithola eshawa ubaba noma eshawa ubaba? I want to know because I believe ukuthi we have to speak about these things, because the more siyifihla, especially as ibandla, I think earlier on we've had ama-views ukuthi lezi zinto ziyafihlwa, zifihlwe ngeprayer nangaphansi kokubekezela, but I believe ukuthi ukukhuluma ngazo kuyamsiza umuntu ohlele ekhaya. We are not just doing it because we want to expose people, but we are doing it because we want somebody to gain confidence. And when you answer that question, if the answer is yes, I want you to tell us ukuthi how did you get help, wasizakala kanjani? Glory. Nkosi yami. Okay, on my side ngiqeda nje u20 years. I'm telling you the truth before God, angikaze ngimshaya umkami. Hayi ngoba zingekho izinto kwesisikhathi ezingangicasuli noma ezingangikhubi, ngoba phela singabantu, yabo. Kodwa I will tell you one incident where sasasanda kuqeda nje ukushada. I was very angry, angisazi kwakwenze njani. Ngathi ngithi ngiyayithela impama. Trust me when I tell you this, the Holy Spirit at that moment, he said, "Don't you dare touch it." And he explained to me, he said to me, "You do it once, the devil will anoint your hair, your hand, and you'll be an abuser." Since that day, I was angry. Ngangithi ngiyayithela impama. Since that day, the Holy Spirit told me, sasingaqedi ngisho 6 months or 7 months. He said, "You don't do this." You see, I did not learn from another man, from the Holy Spirit. Sukela nje then angikaze ngimthinte, nale ngangithi ngiyayiphakamisa yagcina ingafikanga kuyena, uyabo. So also when you study the Bible, does give you a picture ukuthi kuyenzeka ube nowesifazane who is quarrelsome, because omunye ubuzo uthi vese uyabheda, uyabona. Proverbs 21 verse 19, but yazi lithini? Lithi kungcono ukuthi uye Uhlala desert, ngaphandle. yabo. Ngamanye amazwi, neBhayibheli alikunikezi ilungelo lokuthi uma ekuprovoka noma equarrelsome umshaye, kodwa lithi ngcono uvele uyihlalela edesert kunokuthi uhlale nalo nkosikazi o-quarrelsome. So I've never done it. Two, angaze ngishawe. Okay, Angangiqala ngakuphi? Bengifuna ukuthola leyo ukuthi mhlawumbe Hayi, wakwathinteka. angazi, angangiqala ngakuphi. No, man of God, you can say anything, njengoba sila sizosizana, ngoba uzothola ukuthi umgodo wakwathinteka la, kanti fanele ngabe sihlale noma usiphindile sisho, cha mama, akukho God. Kuhle ukuthi ubudiscipline ubaba ngenduku. It has never happened. Yeah, mama uMhlongo, yeah. Ngiqinisile ngithi kuwe mfundisi, hayi no, angiqale ngami ukuthi mina angikaze, nkosi yami, ngimbeke isandla ubaba uMhlongo. Ngiyajabula ngoba lento ine viewership bakithi eningi. Niyokusave nje ningikhulumele. Angikaze guys, 19 years angikaze Ukaze umbeke ngimbeke isandla. isandla. Bese siyabuya ke sithi naye, nkosi yami, man of God, cha, akakaze. Kodwa ke bese ngiyabeka ukuthi vele mina ngakhulela elokishini, okusho ukuthi mhlambe noma bethiwa uyazama mhlambe Kuzovele ngeke kuze kuvuke kulunge. waselokishini. Ukubeka nje, ukubeka, bese ngithi mfundisi, hayi, sicela ukuthi uphinde usimeme futhi. Khona indaba la angayiqedanga ubabuzulu ye-rough sex, ngiyadlula nje ukuthi itholile indawo ukuthi kusuke sekwenze njani lapho. Mase-rough. Some other time. Thank you. No. Pastor Lungi. Mfundisi. Yes. First experience, first marriage, I was in an abusive marriage. I was being beaten. Young, I think I was 20, 23 years old. First marriage, you excited ukuthi hey, ngashada. Hayi. I was being abused, ngangishawa, ngangikhahlelwa. Ngabaleka mhla ingane my son Enhle, my prince, ethenile esiswini, because ngakhahlelwa ngi pregnant, so wathena esiswini. Ngadonswa ngeuni, unangilithanda bazalwane, ungangilift nangalo, ayibonga inkosi. I was abused in that marriage for 2 years. Some of the things that I was saying women stay for, I was empowered, I was working kamasipala, learned, but ngangihleli because of those things okulimala kwengqondo. So how did I get help from that? Mangiphuma khona, I was not exposed at that time, because this is many, many years ago. I was not exposed at that time kwizinto zoma therapist, psychologist. Ngangazi ukuthi fanele ngithandaze, ngizile ukudla. So that's what I was doing. So mangithi kuwe abazali kuyaba bayaba bipolar, believe you me, I know that. So because ngangazi ukuthi fanele ukuzila ukudla, uthandaze. Then after that, kuleso space leso uba lonely, kuleso space you are young, and then I got a rebound. We call it a rebound, and I was the one who was abusing that man. So ngiyakwazi uku-abuse umuntu wesilisa, so I became violent to him. Mayenza nje into encane, ngiyiphakamise kuqala ingalo, ngoba ingqondo yami yazi ukuthi mayike wathi umuntu wesilisa kusho ukuthi sefuna ukuyiphakamisa, kanti sengifungile ukuthi akekho oyophinda angenze nje. So In that one, when I was being abusive to this man, I then realized there's a problem with me. We sat down, then I that's when I was exposed to into ye therapy, blah blah blah. But uma ke ngathola ke usizo mina, I go for therapy even until today because I was once wounded. So namanje oba ngumfundisi ngilalela inkinga zabantu, mangizwa ukuthi lo ushlukunyezwa indoda, ikhona lento eyayivuke bese nami fanele ngiyothola nami usizo mangiqeda ukusiza yena. So I still subscribe in therapeutic sessions, in psychological sessions, so that my mind will stay sane. And then fast forward to where I've been just now, uma ke manje sengifike kwi level ngoba sengisizakele, sengihilile, ingakho sengikwazi ukuyixoxa ukuthi ngangashawa, ngoba sengihealed, ngisizakele, kodwa nginesinqumo, nginevow, ngafelwa ubaba, anginayo umfowethu ongangibambela impi. Nginesinqumo sokuthi uma uke waqala weza ngapha, nami ngiza ngaka right, kufa yonke into endlini, akabonga uJesu, iphinde iqalwe phansi, kuthandazwe, ilungiswe uma uke waqala, ngoba manje sengine sense ithe sekuyi built in yami ye self defense ukuthi akekho ozongidefend. Lo muntu ukushaya ekhuluma ngezilimi, moya ongcwele khona kuyi, kodwa akushaye. So manje ngoba akasekho umuntu ozongidefenda, ngizozidefenda mina. Sengikuleyo level ke manje, kodwa ngiyakwazi uku-abuzwa, ngiyakwazi futhi uku-abuza umuntu wesilisa. Umshintshe umuntu wesilisa olungile, umshintshe because wena ulimele. Nkosi yami. Oh, isikhathi siyahlupha. This show is not over. This is just chapter 1. In our next chapter, we are going to be looking at ukuthi uphuma kanjani kule abusive relationship. Uzivikela kanjani? Yizinto ofanele uzenze ukuze uphume kulesimo obhekene naso. Namhlanje we are just exposing ukuthi these challenges are there even nasendlini kaJehova, because we've been living a lie, sikhohlisa abantu ukuthi endlini kaJehova ayikho impi, kodwa ngeqiniso ikhona impi, ukuthi kuphela we've been good in covering it. We've seen some people saying be-lead ama-campaign athi no to women violence or gender based violence, kodwa uma ulandela imilando yabo uthole ukuthi kwayibona bashaya amakhosikazi. We are saying as the Power Hour, enough is enough. We have to expose these things. I want to invite you lapho uhlele ekhaya ukuthi send an email to admin@fmmheal.org.za, usisendele i-message if wake wa-abuse and you want us to interview you with the aim of helping, not with the aim of revenging noma uzama uku-expose noma uhlakaza omunye umuntu, kodwa with the aim ukuthi umuntu usizakale. Uma ukhona and you are willing ukuthi you want to have a conversation with us, please send us your details. We'll contact you and have a discussion. But in our next show with the same team and this panel, I think isikhona lelinye point eliqhamukile, kuthiwa kuna something e-rough efanele kukhulunywe ngayo, and unfortunately umuntu ozobe eyi-leader yaleyo aspect, umfundisi waseRolik MM Zulu, ngoba engathi liqhamuke naye. Sengizwe kutholakala invitation ngabe Mageba, le invitation mhlambe uMageba le part ye-rough mhlawumbe uMageba. Oh, okay. Good people, uyamukelile uMageba, kusho ukuthi ke nayo izobe iphezulu kwi-agenda. Siqhubeka sibheka ukuthi uphuma kanjani kule nkinga, lama ills siwa correcta kanjani. Mhlawumbe nginikeze a second ukuthi nivalise abalaleli, nibatshele ukuthi niyabuya in their screens soon, soon, soon. Mageba. Thank you so much. Sibongele for the opportunity. Noma kanjani? Hayi, siyabuya. Siyabuya. All right, Madam Mhlongo. Thank you, guys. It's been good. It's been wonderful. Siyabonga kakhulu for the opportunity, Bab Dlamini. Definitely, definitely sobe sikhona. Okay, singayilethi imhlonyana yabafana. Enkosi. Mfundisi uLungi M. Mamfundisi, sisi wami, young woman out there okholwayo, if you were watching this show today and you are in that abusive marriage or relationship, please make sure that you tune in the following time so that you can know what to do, how to get out of that. But reflect on yourself, go back to self power, go back in reminding yourself that God created you for what and why you're on earth. God bless you. I shall be here next time. All right, sibonge kakhulu ke. Let me take this opportunity and say thank you to our panelists. Siyabonga kakhulu, bazalwane, for taking your time. Thank you for making this discussion alive. Siyabonga kakhulu ukuthi nithathe isikhathi senu si-empowerishe abantwana bakaNkulunkulu. Don't forget, this show is for Christians. It's made by Christians and it's made for Christians. So when you are watching it, you must know ukuthi Christ is the center of everything that we do. So don't be offended when we refer to Christ, because Christ is our center. Ngalawo mazwi, I want to say, madoda, wherever you're watching this from, mkhulu umonakalo owenzekile. I encourage you to stop abusing our ladies. uNkulunkulu wabenza bathamba ukuze baphatheke kahle. Akabenzanga ama-object okushawa nokuphanja. Zikhona iy'ndonga ngaphandle, uma ufuna ukushaya, shaya ngaphandle iy'ndonga, ushaye nayo yonke into ongayithola. Kodwa owesifazane akadelelanga ukushawa. Akashawa umuntu wesifazane. Siyakhuza sithi sekwanele, sekwanele, sekwanele. Ekakhulukazi endlini kaJehova kuyaphoxa ukuthola umntwana kaNkulunkulu ehlukumeza unkosikazi wakhe. Nawo futhi ama-ladies lawa ahlukumeza abesilisa, nakhona sithi sekwanele, abayeke ukushaya abafowethu. Ngalawo mazwi, siyabonga kakhulu. Thanks to our production team, Siba 760 TV, everybody who participated in making this broadcast possible. We also give send our appreciations to abasinikeze i-footage esiyidlale earlier on for allowing us ukuba sidlale i-footage yabo. God bless you and good night.